Benkulu ehlezi njalo ihlukumeza umoya wakhe wathi uJesu uyabuya. Haleluya. uJesu uyabuya. Okwenza ukuthi uma siphile emhlabeni sikholwe sazi ukuthi ngolunye usuku uJesu uzobuya, and uma ebuya kufanele akuthole uready. Nikhona abazalwane? Kufanele akuthole uready ukuthi ungene embusweni kaNkulunkulu. Ngiyacela fikile ungifundele ngokuka Matthew chapter 25. Matthew 25. Ngokuka Matthew chapter 25 umqalele ku verse 1. Before afunde ngingaze ngilibale kuthiwa le yabesifazane inkonzo eseMoses Mabhida, yabesifazane inkonzo eseMoses Mabhida ya National Sisters Fellowship. Kuyacela ukuthi noma bayaziswa abazalwane Apostolic Faith Mission yonke abesifazane bazobehlangene eMabhida ukuthi ukukhokha kugcina ngo end of May, 30 May and 30 April, sorry, end of April. Kuyagcina ngo end of April. So abesifazane abayimisela ukuthi baye eMabhida by end of April kuyagcina ukukhokha. Hallelujah. Abesifazane abaya eMabhida kwi-Sisters Fellowship end of April kuyagcina ukukhokha. Ngicela ungifundele verse 1. Matthew 25 verse 1. Khona umbuso wezulu uzakufaniswa nezintombi eziyishumi ezathatha izibane zazo zaphuma uyohlangabeza umyeni. Kepha ezihlanu kuzo zaziyiziwula nezihlanu zazihlakaniphile. Le ndaba bazalwane ngiyakholwa ukuthi sonke siyayazi. Akholwa khona umuntu ongayazi indaba yalezi zintombi ezilishumi. Ngisho sasasizula ngithi ngiyazi bazalwane. iBhayibheli likhuluma indaba enkulu ngale ndaba ebekwa uJesu noma exoxa uJesu. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi bayeka focus kakhulu kulezi zintombi ezilishumi. Kodwa akulula ukuthi understand indaba yezintombi ezilishumi ungawu-understandanga umsuka wale ndaba uJesu ayixoxayo ukuthi isuka. Hallelujah. uJesu indaba iqala kwi-chapter before le chapter, ku-chapter 24. Mawiqala kahle ku-verse 1 makhona lithi iBhayibheli uJesu babephuma ethempelini, babeqeda ukuyokhuleka ethempelini. Uma bephuma lithi iBhayibheli abafundi bakhe bakhombisa uJesu izakhiwo zethempeli. Nikhona abazalwane? Lithi iBhayibheli uJesu uma bemkhombisa izakhiwo zethempeli, uJesu akazange excited ukubona izakhiwo zaleli thempeli. Instead uJesu akaxoxela into eyabuhlungu ezinhlizweni zabo. Uthi uJesu ubona ngiqinisile ngithi kini akuyi kusalatshe phezukwetshe. Haleluya. Kulesi sakhiwo lesesihle kanje ngolunye usuku siyobhidlika and akuzosalatshe phezukwelinye itshe. Haleluya. Lithi iBhayibheli bahlukana noma bahamba uJesu nabafundi banyukela entabeni. Uma sebesentabeni kuyacaca ukuthi abafundi ayikahlukumeza lento uJesu abatsheleyo isakhiwo sabo esikhulu kangaka nesihle kangaka ukuthi uJesu akuyi kusalatshe phezukwelinye itshe. Bathi uJesu awusitshele ukuthi iyoba nini lolo suku lokubhidlika kwaleli thempeli noma kokuphela komhlaba na. Uthi uJesu bona into yokuqala abatshelayo ukuthi qaphelani ningaduliswa muntu. Yingakho njalo siyayisisho ukuthi uma uJesu enikeza abafundi bakhe ama-signs okubuya kwakhe, uthi into yokuqala ekufanele babe careful ukungaduliswa muntu. Uthi ngoba kuye bayeza abanye abazodukisa abantu, abanye bazobethi mina Jesu nginguKristu kodwa badukise abaningi. Sanibona bazalwane. And mawubheka esikhathini esiphila kusona baningi abantu abashumayelayo, abanye
basemapulpiti njengoba ngimile nje nami kodwa babhizi badukisa abantu abaningi. And ngokukaJesu enye ama-signs uma sezobuya kuyoba khona abantu abaningi abazobe bemphika uKristu, abazobe bemvuma uKristu kodwa bedukisa abaningi. uJesu ubala izinto athi ziyokwenzeka, enye yezinto ayibalayo uthi kuyobonakala izizwe zivukelana, uthi isizwe siyovukela esinye isizwe, nezinye zezinto esiyibonayo njengamanje kulwamazwe njengamanje kuyalini kulezizwe ezilwayo. Isizwe sakwa-Israyeli sisempini njengamanje. Besazi ukuthi isizwe sakwa-Israyeli sibhizi silwa nama-Palestine, kodwa sibonile ey'nsukwini ukuthi ngisho i-Iran ihlasela u-Israyeli. Haleluya. Izolo u-Israyeli through iJordan bebebhizi bevika iy'khali noma bevika amabhomu adedelwa i-Iran belwa nawo u-Israyeli. Cishe umhlaba wonke jikelele uyabona kunamazwe alwa namanye amazwe. iRussia namanje ayikakopheli iphi eliwa iRussia. Sanibona bazalwane, izinto lezi izwi kaNkulunkulu lelibeke zathatha ukuthi kuyovukelana amazwe. Ezinye zazo lithi iBhayibheli kuyoba khona ukuzamazama komhlaba. Ukuzamazama komhlaba izinto esakhulwa sizizwa ngendaba, kodwa njengoba mphila nje njengamanje sengibone okuningi ukuzamazama komhlaba mphila nje. Ngilapho ngihlayele endlini nomangaliso ngangitshela ukuthi kudlula itekisi, ngathi awitekisi iqhamuka ngoba ngaze ngibona kudlula amatekisi eshaya igqomu ngale ndlela, kwanyakaza iwindi ngezwe iwindi ngendlela enyakaza ngayo ukuthi hayi cha kukhona into. Uma sengibheka ku-social media kuthiwa bekunengekhweli ngilapho ngathi ngihlele endlini umama oyekhona osizayo uthena wabona kunyakaza izinto eziphezu kwefriji zinyakaza zithi haleluya, kanti kwasekuyiyona. Uma ubheka njengamanje asapheli isikhathi eside ungezwanga futhi kunenye earthquake, ukuthi kade uzokuthiwa last year kune-earthquake sekunenye futhi sekunenye. Kusho ukuthina ama-signs uJesu asinikeze wona azobonakala uma sezobuya. Enye yawo lithi iBhayibheli kuyophola uthando kwabaningi. Ingakho manje mawuvula izindaba uyayibona uze kuthiwa umyeni ubulala unkosikazi, wambulala ngesihluku, wamgwaza amanxeba u-15 wonke. Uyibuza ukuthi laba bantu akubona enabama ngelanga phambi kamfundisi bavumana bathathana, kuphelele lo kuyathandana, ababekuthandana sebebulala ngesihluku kanje. Kuyophola uthando kwabaningi. Namhlanje usubona uyise ehubha indodana, usuzwa kuthiwa ubaba ubulale indodana yakhe, abulala abantwana bakhe, wayibulala yena. Uyibuzi yonke izinto iBhayibheli eliyibekile ukuthi ziyovela, hayi ngoPawulu, hayi ngoPetro, kodwa zishiwo uJesu uqobo lwakhe. Okusiza ukuthi asiqaphele, lithi iBhayibheli ofundayo akaqaphele. Bawufunda kahle uMatthew chapter 24 ziningi izinto uJesu ayishoyo athi izokwenzeka. And indlela uJesu uMatthew chapter 24 ukhiye kubazalwane kufanele siubheke njalo, siuqaphele njalo ngoba izinto ama-sign futhi asephelele wonke ama-sign uJesu awabalile lapha azokwenzeka. Message kuwona uMatthew chapter 24 message hlalani nilindile ngokuba usuku nehora alwazi. Kunginikeza njengomzalwane, kunginikeza ukuthi angibe umzalwane ohleze lindile ukuthi uJesu angabuya noma nini. Uma ngisazondo omunye umuntu kusho ukuthi angilindile. No, angilindile. Uma nginesitha umuntu okholwayo nesitha, hayi mhlaka baba ulindile, awulindile. Khohlwa, forget. Umuntu osabamba amagqubu awulindile yena. Akube uJesu ayixoxe le ndaba azangene lana ke la
esifunda khona. Ingakho baqala livesi liqhamuka lithi khona umbuso wezulu. Akavelanga nje uJesu aqhamuka sethi khona umbuso. Ingoba kunenye indaba kade baxoxela yona ngenhla. Nikhona abazalwane. Usathi ke lo mbuso wezulu uza kufaniswa neyintombi ezilishumi. Uthe sihlanza ihlakaniphile ezihlanza iziwula. Uma iBhayibheli likhuluma ngezihlakaniphile alikhulumi nje ukuthi abantu mhlawumbe bazobe benama masters benama degree benama doctorate benantontonto cha likhuluma ukuthi uqala kokuhlakanipha kungukumesaba uNkulunkulu. iBhayibheli likhuluma ngokuhlakanipha likhuluma ngabantu abesaba uNkulunkulu. Mawunayo makhelwane uphinde umthithe makhelwane kodwa uyamsaba nje uNkulunkulu. Uyamsaba makhelwane. Hayi kodwa into iyona makhe awukhombisi. Mawusaba abantu ngamsaba uNkulunkulu wenza noma yini oyenzayo as long as abazalwane bengaboni. Kodwa mawusaba uNkulunkulu wazi kahle mhlawumbe noma ngakuphi la ukhona uNkulunkulu uyakubona. Sisafunda isikole babejwayele ukuthi othisha baxoxa indaba omisa esikoleni baxoxa indaba bathi kukhona umuntu noma abantu ababehamba bayotshontsha umoba bafike njalo mabetshontsha umoba before bakhumoba baqalaze babona umuntu bakhumoba njalo benza into efanayo aqalaze ngala abone ukuthi ababona umuntu athathe umoba. Kodwa ngolunye usuku kuthiwa wafika wathi uyaqalaza ngala kwakhona into ethi suqalaze yonke indawo kodwa uqalazanga phezulu ngoba noma abantu bangangabona kodwa uNkulunkulu yena uyakubona. So lithi iBhayibheli uqala kokuhlakanipha kungukumesaba uNkulunkulu. So as long as understand lokho siyabona kusho ukuthi laba bawufana babesaba uNkulunkulu laba bawufana bengabesaba uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli bonke laba bantu bahlala balinda umyeni kuthiwa ngokuba eziyiziwula zithatha izibani kazi waphathanga amafutha. Kodwa ezihlakaniphileyo zaphatha amafutha ezitsheni kanye nezibani zazo. Umyeni esalibele zozela zonke zalala. kukhona into engiphatha kabi ngalezi eziwu5 ezihlakaniphile. Kungenzeka ukuthi lezi intombi zayihlela endaweni eyodwa ikhempe endaweni eyodwa before ziyolindela uJesu. Lezi eziwu5 ezihlakaniphile zayibuka nje lezi eziyiwula ithatha izibani kuphela zangawathatha amafutha. Ngesikhathi angazi mhlawumbe nazo lezi ezihlakaniphile lezi eziyiziwula zayibhekile ibone ezihlakaniphile ithatha izibani zithatha namafutha angazi ukuthi lawo mathi uyablame ungablame abani. Kodwa nazo lezi ezihlakaniphile hayi ngeke zabenza kabi la. Angeke ngiblame kakhulu lezi eziyiziwula ngoba vele ziyiziwula ngisho njalo iBhayibheli kodwa ngiyakhala ngalezi ezihlakaniphile. Kukhona into abafanele ziyenze noma ziyitshele laba bantu azange abatshela zababuka zathi hey ziwulandile. Impilo unfair. Hallelujah. Impilo unfair kubantu abangazani noJesu ngoba thina sisuka sikhona sazana noJesu simasithatha uJesu singasabatshela lababanye ukuthi impilo ayanele uhamba wedwa uhamba noJesu. Iqala labantu abangenayo uJesu mhlawumbe siyomasifika kuNkulunkulu liyobuzwa kuthina sinoJesu ukuthi ke wena ngesikhathi uthatha uJesu wamukela uJesu wathini into bangani bakho nezihlobo zakho wathini imbuzo. Sakubonani bazalwane. Uma sithi
ungayi wedwa esontweni, hamba nomuntu, sisiza wena ukuthi akuvuke lento kaNkulunkulu kuwe, awube intombi ehlakaniphileyo kodwa ukwazi ukuthiphisa nalomunye phela. Nikhona bazalwane? Kuthiwa kepha phakathi kobusuku kwamenyezwa ukuthi nangu umyeni, phumani niye ukuhlangabeza. Khona zavuka lezo zintombi zonke zalungisa izibane zazo. Eziziwula zase zithi kwabahlakaniphileyo, kukhona into engiyithandayo Fikile. Lithi iBhayibheli zazela zonke zalala. Zozela zonke ezihlakaniphile neziziwula, ngoba bazalwane njengoba siphila la emhlabeni sonke siyadlula, sonke sizofa. Awu amene mncane, awu makuthiwa nqakani izinto amene ubamkhulu, kodwa mase nikhuthuza ukuthi niyadlula. Bazalwane sonke siyadlula. Lithi iBhayibheli zozela zonke zalala. Uma sikholwa asikholelwa ukungafi. Sizwana bazalwane. Kufanele clear nje, uma ukholwa nje hayi ngeke uzodlula nawe. Noma ukholwa nawe uzodlula. Phela into esisuke siyithandazela ukuthi ungadluli emhlabeni isikhathi sakho singakufiki. Hamba emhlabeni ngesikhathi sakho, not isikhathi singakufiki. Sonke sizolala, kodwa mawulala into esibalulekile ukuthi ulele uyazana yini noJesu. Ngoba abantu bakini abangasekho ngeke bakusize ngale. Abakusizanga emhlabeni ophila nangale ngeke bazakusiza. Webazalwane, uma uphila nomuntu emhlabeni ekubona uxakekile ukuhlupheka kwakho, nihlupheke naye, nishizile naye, nenze isivumelwano ukuthi mele engasebenza kuqala mfowethu dadewethu, hayi ngizokusiza, sizosizana. Osebenza kuqala akasize omunye, othola kuqala umsebenzi akasize omunye. Ngathi ngenyazi konke enzakala enjalo, avele angawutholi umsebenzi kuqala vele ashone kuqala. Uma ukuthi lento yokuthi laba abantu babuye basibheke, usho lo muntu enesivumelwano lejalo ngeke abuye abheke. Action uhlupheka. Kodwa mawuse uyohlolwa aphinde futhi athele ufuna inkomo kuwena. Hayi bazalwane sesivuke emaqaleni. Hayi akasihlakani. Hayi sasinedili isiphila ukuthi uthola kuqala umsebenzi uyobhekele lo munye. Awusekho-ke wena makuthiwa-ke usunamandla amakhulu kangaka, awusenzamenze umsebenzi ungale. Hayi bazalwane, hayi akesivuke emaqaleni. Kunginikeza ukuthi kushuthi ayikho lento. Ithi indaba yesicebi noLazaro, ithi indaba yesicebi noLazaro, isicebi ngesikhathi esingalo sesithi Lazaro, sithi Jesu, sithi Nkosi Abraham, thumela uLazaro kunabafowethu lapha emhlabeni, nabo benza lento engangenza, ongena nayo bathiphisa hayi abashintshe. Lithi iBhayibheli uthi uAbraham emhlabeni ukhona uMose nabaprofeti, ongala akasenaso isabelo emhlabeni, futhi ayikho into asezoyidlulisa emhlabeni, asikwazi ukuthumela emhlabeni. Kodwa emhlabeni ukhona uMose nabaprofeti, abangazi ukhona abashumayeli emhlabeni kufanele abantu labo afowenu banaka abashumayeli bezizwi emhlabeni. Kwathiwa case closed. Kodwa wena ubuye wenza itiye ngazo lezi imali engekho, uthi ubuya ukwenza itiye athi ngiyagodola. Lo muntu la ekhaya bekuthi makuvulwa i-aircon noma ifan ahambe zingaka sithi cisha ifan engazwani nento ebandayo, mase ngalo usathi uyagodola. Akuyena thina siyamazi ephila
ngisho ukuvula iwindi kancane wethi valani iwindi ngenisa amakhaza wini valani cishane ifence cishane ekhona emsebenzini wexabana nabelungu abahlezi bevuya amafele emsebenzini siyamazi kodwa namhlanje sothi uyagodo wengazwani lithi iBhayibheli zozela zonke zalala zisazonke sayilele kwathiwa hayi nangu umyeni usefikile lithi iBhayibheli lafunda khona ufikile lithi zavuka zonke zalungisa ayikho into eyinkinga njengomuntu olungisa into engaphelele abanye baphethe ibani namafutha ulungisa izinto zakho ezingaphelele ngoba uyobuya uJesu uyothi naye ubuya kufika kunezinto ezingaphelele elithina suwesa ngesikhuze ngisho ifamily yakho ngisho sidonsa ihlahla asikhuze ngiyakatshela abafundisi bahamba nami sengingafuna ayithulanga yeke lento abayisho silandela yona senza kodwa thina siyazi kodwa thina yonke into abayisho sisila waphela ifamily isuke yenza into yayo nakaze ngibatshela ngisho sebefuna ukuphawula la bekuhamba nabo ukuthi hayi ikhanda libe ngala inyanga elithi bayeke wazika nje thina sazi ngisho ikhanda ngihamba ngalo ngisho manje ngeenyawo thina sihlangana okusalayo ngale siyazana lesi iBhayibheli kwathiwa kuthiwa kepha phakathi kobusuku wamenyeza ukuthi nangu umyeni phumani niye kumhlangabeza khona zavuka lezo zintombi zonke zalungisa izibani zabo avuka ngehlakaniphile kuphela avuka ngezimula kuphela zavuka zo bazalwane lithi iBhayibheli uma uJesu esebuya haleluya bonke abantu bazovuka wonke umuntu uzovuka kodwa abafa bekhona bazohamba kuqala abafa bekhona baye la kade besebenzela khona hayi ukuthi kuyovuka abakhona wonke umuntu uzovuka kodwa inkinga ukuthi uzobe uvuya ngesibuya kasikeni bazalwane lithi iBhayibheli ngesikhathi uJesu elengile esiphambanweni lithi iBhayibheli wahamba wala kule ndawo leqheka kukhuluma ngayo ebeyibizwa ngesifuba sikaAbraham before isikhathi sikaJesu beyibizwa ngesifuba sikaAbraham namhlanje siyibiza ngeparadise lithi iBhayibheli uJesu wahamba waya esifubeni sikaAbraham wayothatha bonke ababesesifubeni sikaAbraham ababekule side lesifuba sikaAbraham wahlukanisa iparadise neHades wathatha hallelujah before lithi iBhayibheli bakade hlukanisa umhosha nje kodwa lithi iBhayibheli uJesu uma esekwenza wathatha abanye wabayisa phansi wathatha abanye wabayisa phezulu wabahlukanisa indaba yokuthi abasazoxoxa nje ukuxoxa lithi iBhayibheli ngesikhathi uJesu enza le process kwabonakala ezintaladini zaseJerusalema kuhamba abantu abafayo kusho iBhayibheli akusho mina ngesikhathi uJesu elungisa lezi zinto babonakala ezintaladini zaseJerusalema abantu abafayo kusho ukuthi ngeze ukuthi wayesehamba umuntu eseparadise ehlangana neHades aqoqa nje uqoqa nawe yalawo kade usebenzela khona ngoba abanye abantu bayibuza ukuthi laba abafa uJesu ngakobe khona cha uJesu wayisetha leyo nto nje ngaleso sikhathi wabiza i-altar call lapho athi ofuna ukwazana nami akeza beza baza abafuna ukwazana noJesu wabayisa ngala wathi abangafuna ukwazana nami baphi bathi sikhona nathi wasishona ngala na zavuka zonke zalungisa izibani khona ababelungisa into engekho angizwa bazalwane khona abaculi begospel abaculi igospel kunyaka kwehlisulu mase kufika leso sikhathi bazobe belungisa into engekho sasibaza besidilike kukhona abashumayela sonke sivuko ufufunyana kodwa beshumayela nabi into engekho ngaleso sikhathi bazobe belungisa into engekho uthi ufuna uhlabela bawuhlabela uthi cilo
selizokhala bakithi. Haleluya. Ngoba lizokhala la. Kuthiwa eziziwula zase zithi kwezihlakaniphileyo sipheni amafutha kwawenu ngokuba izibane zethu ziyaqina. Kepha ezihlakaniphileyo zaphendula zathi qha funa angasaneli thina nani okungcono hambani niye lezi fikile lezi eziziwula. Ngicabanga bazana alibheka izwe lendaba. Kade sayinalo ukuhlala lokuncane. Ngoba maqala kuthiwa kuyalungiswa. Ayilindanga sizeyicisha ibandla. Zathi mayibonza bonza into ezayihlanga sidinga amafutha manje. Babukhona ukuhlala lokuncane. Ngoba sabona isathi siyalungisa into ethayiphelele. Abazalwana abasindisiwe bayibukela phansi into yabo. Kanti abantu eminyango bayafisa ukusindiswa njengawe. Wena ungabaza eyakho. Futhi bona abantu eminyango bayazi ukuthi ukusindiswa kwabo ukukhulu kangakanani, ukuthi wena onganayo ishoya. Nikhona abazalwane? Bayazi lento yakho yamukela inamandla futhi ngamandla. Lezi seziwula ngiyacabanga ukuthi bayibheka izinto eziphethe zibona lento eziphethe ayifani. Abantu eminyango bathi ukukholwa nokungakholwa kuyefana, kodwa phakathi enhlizweni zabo bazi kahle kamhlophe ukuthi akufani. Nikhona abazalwane? Lithi iBhayibheli uma seyibona lezi eziziwula ukuthi into yabo ayihlangani, into yabo iyacisha, bacela lezi ezihlakaniphile ukuthi yamizameni nayo. Kwazi ukuthi bacele sekulezi. Kunabafowethu nodadewethu nomabethu nogogo bethu nomkhulu bethu abayoya esihogweni ngoba thina zange sibanike into ebalekile kusenesikhathi. Mawuya lapha eBhedlela amanesi amukelisana abantu uJesu mesebona umuntu uyahamba athi khetha uJesu manje khetha uJesu usuku naye inhlanga mawubatholile. Wabona abantu abasindisiwe ukuthi usuyahamba kwamukela uJesu ngomzuzu ogcina, kodwa abaningi abadinga kwamukela uJesu sihamba nabo siphila nabo sidla nabo. Kuthiwa zisaya kuthenga wafika umyeni ezazilungele zangena naye emshadweni kwavalwa eminyango. Ngasemuva zafika nezinye izintombi zathi Nkosi sivulele. Kepha waphendula wathi ngiqinisile ngithi kini anginazi. Bazalwane, into ebaluleke la uJesu kwakungafanele ukuthi inkosi ingene naba u5 kuphela. Babengangena bonke bo10 ukube babenze okufanele. Ngiyayizwa into bazalwane? Babengangena bonke ukube babenze okufanelekile. Inkinga babenze abantu okungafanelekile. Ngithi ezulwini singangena sonke ezulwini uma sonke senze okufanelekile. Akusikona ukaNkulunkulu ukuthi thina kube khona abantu abangawuboni umuso wezulu. Ngiyakukhumbuza bazalwane, le ndaba esifunda la ibase kuMatthew chapter 24 uqala kwawo nje sebaxoxele le ndaba. Awuye ngale ku24. Awuye ngale ku24 fikile. Ngoba ngiyazi abazalwane mhlawumbe lebayikholwa le ngisho. Awufunde nje verse 42 wakho. 24 verse 42. Verse 42. Ngakho-ke lindani ngokuba anazi ukuthi inkosi yenu iyakufika ngaluphi usuku. Lindani ngokuba anazi. Bazalwane asilinde ngoba sazi ukuthi uJesu uyobuya nini. Kodwa sikwazi nesineshow sekuseduzane. Uthini verse 44? Ngalokho nani hlalani nilungele ngokuba indodana yomuntu iyakufika ngesikhathi eningasicabangile. Lithi iBhayibheli iyofika singalindele. Ingakho hlezi nithi bazalwane fanele ungena ngokushawo nembeza ukuthi uma ngoba sazi Jesu uyobuya, uma uJesu ebuya ngo8:30 abuye wena usekhaya abazalwane bayakhonza esontweni isonto uyothini?
La kuMatthew chapter 25 kunenye indaba futhi ekuthandaza uJesu ayixoxayo ngeke ngisayifunda yona. Uthi uJesu mengicela ukukhuluma ngale ndaba yeintombi eziyishumi. Uthi nawo umzekelo abaxoxela wona. Uthi kwakhona indoda eyinkosi eyayicebile yayinakho konke. Ethayihamba yabiza izisebenzi zayo. Esinye yasinikeza amathalenta ayisihlanu yasifuna leyo ndaba bazalwane. Esinye yasinikeza amathalenta amabili. Esinye yasinikeza ithalenta elilodwa. Lithi iBhayibheli le eyayinikezwa isihlanu yawenza lamathalenta awo aphindwa kabili agcine selishumi. Kanjalo nale eyayinikezwa amabili yabaphinda kabili nayo agcine esemane. Le enikezwe lilodwa lithi iBhayibheli yalithatha yalifihla. Angithi bazalwane? Yalithatha yalifihla. Mase ibuya inkosi yathi inkosi obakuphelele lokho kodwa wanginikeza kona kuseyikona ngoba ngiyakwazi wena Nkosi ukuthi uyinkosi enonya uvuna lapho ongatshalanga khona. Lithi iBhayibheli ngesikhathi inkosi kade ijatshuliswa yilaba abanye oqala owaphindayo yambiza ukuthi well done you good and faithful servant. Lo sina yashamazwa afanayo lo kwesithathu ongazange azawaphinde. Lithi iBhayibheli yathi uyinceku embi ngikunikeza ithalente yalinganisa ngemali yathi bewungayithatha uyifake ebhenki le mali ukuze yande kodwa ukwenzanga lokho babalandele kuNkulunkulu. Kodwa laba abanikiwe abafuni ukulanda abanye. Lithi iBhayibheli namhlanje nceku embi. Akufundi verse 3. Hallelujah. Akufundi verse 3. Bazalwane niyazi ukuthi uma silanda abantu sibalandele ekholweni kukhona umvuzo. Angifundele uDaniel chapter 12 verse 3. Kunomvuzo esinawo uma silezo khaya. Laba abahlakaniphile bazokhanya njengokukhanya kwesibhakabhaka. Yeah. Nabaphendulela abaningi ekulungeni njengezinkanyezi kuze kube phakade naphakade. Lithi iBhayibheli laba baphendula abantu abaningi bebaphendulela kuNkulunkulu bazokhanya bazoba njengezinkanyezi kuze kube phakade. Sakubona bazalwane. Uba ongafuni ukushayina ashayine njengezinkanyezi na. uNkulunkulu masasikholwa usinikeza into elula kakhulu ukuthi singashayina sifane njengezinkanyezi. Yinto esingayenza ukulanda abantu sibalandele kuNkulunkulu ngoba masasikholwa thina akwanele ukuthi wena uyakholwa wenza iziwula. Kubalulekile uma uphila emhlabeni ngena kule category yalezo zisihlanu ezihlakaniphile. Ukuqala ukuhlakanipha kungumesaba uNkulunkulu. Ngicela siphakame simendeni yawo. Qala ukuhlakanipha kungumesaba uNkulunkulu. Uqala ukuhlakanipha kungumesaba uNkulunkulu. Umbuzo omkhulu njengoba sonke sile mangathiwa sozela sonke siyalala mangase kuthiwa icilongo liyakhala mangase kuthiwa uJesu uyabuya wena indaba yakhe iyophelelaphi? Umsebenzi wethu ukuthi sishumayele ivangeli sinikeze abantu uKristu abantu bayikhethele uJesu besaphi